is worthy to be praised, Brother Luan. A hand clap of praise unto God. Thank you, Jesus. Ngicela bazalwane siphuthume emabhayibhelini ethu sivule incwadi yomshumayeli isahluko 3. Ngifisa ukukhuluma namhlanje umoya ongcwele isihloko anginikeze sona esithi every season has a reason. Yonke inkathi inesizathu. Alibongwe igama lenkosi. Yonke inkathi inani bazalwane inesizathu. Every season has a reason. Mhlawumbe subtitle yalapho ethi ungafi ebusika bakho. Do not die in your winter season. Abantu abahamba bephila emhlabeni banobusika babo. A lot of us asihambi kuphela entwasahlobo nasehlobo la imithi iqhakazile khona iyinhle. Kufika ikhathi la khona empilweni kuba namakhaza. Ube nokushazwa kwezinto. Imithi emihle eba green in summer ishede noma idede lamaqhabuka. Imithi emihle eblossomayo ngekhathi ezithile ebe nama flowers are bright. Yonke into iqhathambi beyinhle uthola ukuthi yenze njani iyasheda lezo zinto idedele iwohloze kusala izinto engathi azinazimpilo. Namhlanje ke uNkulunkulu unginikeze umyalezo. Ngiyawalka ngisuka somewhere ngibuyela officeini alibongwe igama lenkosi. And as ngihamba uNkulunkulu dropha lento ukuthi every season has a reason. Ngicela sifunde uMshumayeli isahluko chapter 3. Yonke inkathi inesizathu. Oh hallelujah. Verses 1 to 8. Konke kunesikhathi sabo kusho i-title yale portion of scripture. Konke kunesikhathi sakho. Yonke indaba inomzuzu wayo phansi kwezulu. Ukhona isikhathi sokuzalwa nesikhathi sokufa, isikhathi sokutshala nesikhathi sokusiphula okutshaliweyo, isikhathi sokubulala nesikhathi sokuphilisa, isikhathi sokudiliza nesikhathi sokwakha, isikhathi sokukhala nesikhathi sokuhleka, isikhathi sokulila nesikhathi sokusina. Ungathi ufo ungamzungeza manje ngepeni lakho noma umdwebele. Athi 5 isikhathi sokuphonsa amatshe nesikhathi sokuqoqa amatshe, isikhathi sokugona nesikhathi sokungagoni, isikhathi sokufuna nesikhathi sokulahlekelwa, isikhathi sokugcina isikhathi nesikhathi sokuhlahla, isikhathi sokuhebula nesikhathi sokuthunga, isikhathi sokuthula nesikhathi sokukhuluma, isikhathi sokuthanda nesikhathi sokuzonda, isikhathi sokulwa nesikhathi sokuzona. Every season has a reason. Yonke inkathi inesizathu sayo. Number 2, ungafi, ungasali ubusika bakho. Do not die in your winter season. Abantu abaningi bazalwane bafa ebusika. Ufika ihlobo sebenjani sebephelile. Everything about them is gone. Everything about them is finished. But namhlanje uNkulunkulu umoya ongcwele esinikeza le message. Usinikeza njengebandla lakhe ukuze asikhuthaze, usinikeza njengebandla lakhe ukuze asigqugquzele, ukuze asiqinise. Ohambe hlobo namhlanje I can say safely bazalwane ukuthi uNkulunkulu usentandweni yakhe uzolisustain ihlobo lakho ukuze bese gcineni. Ungahambe hlobo expecte iwinter, u expecte ikwindla kanye nelokunjana, u expecte ikwindla kanye nobusika. Kodwa kuyenzeka ukuthi usehlobo kube kune preparation yobusika phambi kwakho. So somebody will say, the message mfundisi may not be relevant to me. Everything around me is green. Yes, ngenza kube green namhlanje, kodwa uthi uyabheka kusasa uthola ukuthi ishaziwe. Uwe kwashazwa impilo kaJobe bazalwane. Kade
green ibihlaza ibiqhakazile impilo kaJobe ebenabantwana uJobe ebenemfuyo ecebile ebenegama emphakathini. uNkulunkulu wavumela uSathane ukuthi amhlubule wamstripha. Ayikho into ebuhlungu bazalwane njengokuhlutshulwa. Kanti ungathini uwoma uSathane afike awustriphe. Abanye ubastripha umsebenzi azizwe ukuthi ngiyagodola, yazi ngiyagodola. Umuzi mayekhuluma nawe athi mfundisi ekhaya bekuma imoto eziwu4 namhlanje ayikho neyodwa wenze njani ustrishiwe. Usuka wenkathi enhle, usuka wenkathi emhlaza, usuka wenkathi eqhakazile amabloma bekhona igama lakhe belaziwe emphakathini njengekaJobe angene kwiwinter season. Elibande manje mtaka baba ibande kube sengathi akuseyibuye iphakamela ngafudumale ngoba ibande bazalwane iwinter buke kubande ubusika. Oh haleluya, ukhona umzwana noma ngakayedwa. Buke kwenza bazalwane ubusika buke kubande uzwe ukuthi manje ngagodola. Kube kwisizini lapho khona amakhaza ashubisa umkanje. Uthi uyambatha ngezwi kaNkulunkulu uzwe ngathi ingubo zinamanzi. Niyayizwa lona futhi nasidlala no the case that end bazalwane siyabazi ubusika uthi uyawudonsa ublanket uthi uyangena emashidini uzwe ngathi amashidi athelwe ngamanzi. Uthi udonsa ublanket wezwi uzwe ngathi akwanele. Uthi udonsa ublanket wengubo abantu bazalwane ye-worship uzwe ngathi akwanele. Athi umzalwane uyafika ukhuluma izwi nawe ulethe omunye ublanket oyi-3-plier uzwe ngathi kangisagodola, yazi ngisagodola. Yini ufika ubusika uthi ngizwi elithungafa ebusika ngoba kuzisikhathi esingcono kunalokho ubusika odlula kubo. Kunesikhathi sasehlobo that is coming your way. I am here standing before you namhlanje ukuzomnikeza imessage nomyalezo wethemba akabonga uJesu. Uloyo hamba ehlobo lakhe sengathi ungayithatha ingubo bazalwane oyinikezwa uNkulunkulu namhlanje because ukhuluma usimakade uyibeke kahle ku-wardrobe yakho lapha kuleya ndawo ephezulu ukuze makufika isikhathi sobusika ube ney'ngubo ozoyidiliza ukwazi ukumbatha ngazo. Ukhona iy'ngubo bazalwane ezikhandwa yimikhuleko yenza namhlanje okuzothi uma usesebusika ungasathandazeki, alibonga igama leNkosi, udonse i-3-ply owayenza kusehlobo uzombatha ngayo ebusika. uNkulunkulu akhumbule umnikelo wakho owawenza kusehlobo ngesikhathi sesebusika i-bank balance ithi 0-0 uNkulunkulu adonse i-3-ply owayinikela, alibonga igama leNkosi, ngesikhathi usadabula ehlobo. Bakhona bazalwane ngoba yonke into ngaphansi komthuzo welanga inani inesikhathi sayo. Ngisho ubusika uma uhamba kubo unesikhathi sabo, une-expiry date, alibonga igama leNkosi. Uthi uverse 4 ukhona isikhathi sokukhala nesikhathi sokuhleka. Ngisho kulokhalayo kule season ukuthi you shall smile again. The Lord sent me to tell you that you shall smile again. Ngiyamthanda mayithi ukhala uyahlala ebusuku kodwa injabulo iyeza ekuseni. Weeping may endure for the night, but joy comes in the morning. Joy comes in the morning. Praise be to God. Isikhathi esifikile esokhala. But isikhathi sokhala bazalwane sizo-overtake isikhathi sokuhleka. And isikhathi sokulila sizo-overtake isikhathi sokusina. There shall be dancing again. There is a season for mourning and there is a season for dancing. Hallelujah. Yonke lento ine-set season, inesikhathi. Uma ukholwa uJesu umthemba uNkulunkulu bazalwane ngeke uNkulunkulu avume ukuthi uhlale ebusika kuze kube phakade. No. I don't think ukuthi i-agenda yasezulwini injalo ithi wena uyophelela nje ebusika uyoba umuntu we-freezer, uyoba umuntu we-fridge for the rest of your life. No. Why ngikusho lokho ngesibili? Ingoba ngesikhathi u-Israyeli emdedele eyongena eBhabhiloni ezohlala u-70 full years ezweni lokuthunjwa ezoba ama-captives kade esuke ekubuseni khumbula u-Israyeli wathanasa wajabula
isizini la iphambana nemiyalo kaNkulunkulu uNkulunkulu wamvumela uthi angithi okunye ubusika kuvunyelwe uNkulunkulu uNkulunkulu evumela bazalwane uvumela under two conditions. One, uvumela ngoba siyephulile imiyalelo yakhe. Number two, uvumela ngoba esethemba ukuthi ngeke simnike uSathane indawo. Uvunyelwa kwaSathane evunyelwa phezu kwempilo kaJobe hayi ngoba uJobe wayephula imiyalelo kodwa uNkulunkulu wayegaranta umgogodla kaJobe ukuthi noma ngabe uSathane engamenza uJobe ngeke kodwa amthuke. So God will allow situations. Number one, uzothi uhlehle uNkulunkulu ngoba ngiyephulile imiyalo yakhe. So yes, other seasons adalwe yini. Yes. Likhona bazalwane. There are seasons adalwa yithi. Adalwa yithi ngobudedengu. Adalwa yithi ngokuflathela imiyalo kaNkulunkulu. Noma kunjalo ngoba ubaba osithandayo. Uma siza kuye akasidedeli kuyi season edalwe yini. Bakhona abangcwele. Kwisizini edalwe abantu bazalwane edalwe yini. Alonga balekhosi. Praise the Lord. Uyazi isizini edalwe uwo. Wakhuzwa bathi ungainvest imali lapho. Wathi wena sengibabonile baholile omakhelwane. Batshengise futhi beyiholile sesiyibambile mntakababa. Kube khona izwe elizofika kuwe lithi ungayifaki imali lapho. Bese uyahamba uyoyifaka bese ungena kwisizini yasebusika idalwe bani? Idalwe umoya. Akekho ufikile wabonisha ngaleyo nto. Ukhona ufikile wabonisha. But 10,000 is gone. 40,000 is gone. It's a season ukhala ibhuqabhuqe phansi. Badalethali uNkulunkulu benayo ireason noma iability yokuthi akuvimbe ungayi-invest. Ngoba ukhona amvimbile wangayi-invest. But as we go through seasons, kunesizathu sokuthi uNkulunkulu ezinye izimo ayivumele, ezinye angayivumeli. Likhona bazalwane? Kunani? Kunesizathu. Namhlanje bazalwane sifunda Ecclesiastes chapter 3, but i-text yami uNkulunkulu bangimbuza lithi uNkulunkulu how do I expand kulento ukuze ibandla li-understand? uNkulunkulu wangithatha wanginikeza ama-characters kwiBhayibheli, wanginikeza i-type of Christ noma uhlobo likaKristu okuthiwa uMoses. uMoses bazalwane umfana othathathwe emanzini womHebheru uthathwe alibonga igama lenkosi esuka emhlangeni ehleli kubhasikidi wathathwa indodakazi kaFaro. I want to say a few things besingayijwayele about Moses. Mayithathwa indodakazi kaFaro wakhulela esigodlweni kwipalace. Uma ekhula kwipalace wasi impilo entofotofo. Lokho abathi abantu soft life. Waphila kahle bazalwane. And uMoses kwamanye ama-Bible studies emuva kuthiwa he was the general of the army of Israel. So waye umfana ohlakaniphile futhi ewubhuti ohlakaniphile futhi eyisotsha elinamandla. Now uMoses wayenethuba lokuthi uma ngabe eshona uFaro angene esitalweni saseGibhithe. That is how izinto zayihamba kahle ngayo empilweni kaMose. Zayihamba kahle izinto zazikuthebelele izinto empilweni kaMoses. Praise the Lord. I read this thing bazalwane ngenza iBible study ngathi how uMoses kanti wayekade elokunjani omunye obhalayo uze athi they were envious of him. Babemhawukela amanye amaGibhithe. And number two, they were also afraid of him. So not only uMoses wayeyiprince kodwa futhi wayephinde futhi abe yisotsha. And obhalayo futhi omunye uthi kunezinto eziningi ezaziwinwe ngenxa yesandla necommand kaMoses. So he was not just a prince kuthiwa indodana yendodakazi kaFaro. Kodwa uMoses bazalwane wayeme kanje emnyango wesitulo sokuba uFaro waseGibhithe. Ngabe njengoba betransport idumbu zoFaro nje lesikaMoses besitransport. Ngibonile bazalwane somewhere one of these days abanye bayibona bayomisa uFaro kanti bengazi bese bebekwa ama-museum. So wayibona into bazalwane iphambi kwakhe isitulo sasiseduzane. Ngisho umuntu bazalwane oyibonayo ipost phambi kwakhe emsebenzini ayibona nathi. Seshoda ukuthi ululumuntu okuyithinte kanje. Ama-colleagues esethi hayi le khoyikhenela mhlongo eyakho le. Kujiye izinto sekhuluma abantu kwathiwa le post
intombi yakho zijike ungazi ukuthi zijike nini kanjani khona uzolapheka namhlanje alona sezinto zami zijike phambi kwamehla ngoba noMoses sajika phambi kwamehla akhe yonke into eyahamba kuthebelele uthe mayefika at the age of 40 wathe ehambela wabona umHebheru elwa nomGibhithe kusho ukuthi uMoses understood ukuthi noma ngila ekhosini baseGibhithe ngithathwa njengomunye wama-princes kodwa egazini lami kugijima into yamaHebheru because wayecele ubisi likamama wakhe vele umHebherukazi oh hallelujah mayefika bayelwa ufika yena uyamshaya umGibhithe kusho kwakubantu abantengenteke amaGibhithe wafa abantu bayengambulali abantu bayethumthusa nje ngoba ngesho wafa umGibhithe wathi mayiqala wabona ukuthi ayakekho umbonayo wambithuna elincane wamngcwaba kusho ukuthi waba umuntu ombayo waba umshumayeli phezu kwesidumbu waba umngcwabi bengazi umndeni wenza yonke into uMoses wamngcwaba wahamba insukwana eGrand ngelinye ilanga futhi wahlangana namaHebheru awu-2 elwa lamaHebheru mayesefika kuwo ethi kuwo nilwelani ningabafowenu why do you fight ningabafowenu usethi omunye kulamaHebheru ubani okwenze umbusi nomehluleli phezu kwethu na usufuna nathi ukusibulala njengalo yamGibhithe wathi uMoses le ndaba isiyaziwa iGibhithe lonke iyaziwa ngicabanga ukuthi wathi ugcina iy'nsukwana ey'thile uMoses engahambile lize lithi iBhayibheli-ke wase noFaro emzingela efuna ukumbulala kwambizwa ukuthi aphume uMose eGibhithe aye kwaMidiyani namanye kwaMidiyani ibambe lethu usuke ebukhosini usuka kwipalace isithulu bese sibuka kanje ayikho into ebuhlungu njengokuthi kuhlehla isithulu ususibuka kanje ayikho into ebuhlungu njengokuthi ipost ihambe phambi kwamehla akho usuyibuka kanje nabantu nabaphathi sebekhulumile ujika ukudla etafuleni haleluya sakhela izinto bazalwane ayikhelanga kuphela izinto kuMoses ukuthi agcine ipost yoba uprince sakhela ngempela bazalwane sakhela ngamamayela sakhela ngamakhilomitha from being a prince bazalwane uyithola uhleli ngasemfuleni alibonga igama lenkosi ezweni abalekele kulo uyithola uyi-refugee i-refugee umuntu bazalwane uyi-fugitive yes naligama uyi-fugitive uyisiboshwa eseqile njengoba cishe ngabiza igama lomuntu othile bazalwane wabaleka kodwa kasingambizi uyithola uyi-fugitive ubalekile usendaweni yakaMidiyani mayefika uhlangana namantombazane ngasemfuleni azophuzisa iy'lwane zikayise abafana bayayihlupha lababelusayo useyalwa nabafana ibuke lento is in a foreign land uzolwa nabelusi a number of abelusi so lo muntu was a soldier umuntu owazi ukuxosha abelusi abaningi abese ethi hayi amantombazane anithelana amanzi siphuza iy'lwane zikababa wethu maziphethe ukuphuza amantombazane ayahamba ekhaya mayefika ekhaya uthi uyise wayebuye bese bethi hayi kukhona umGibhithe engazi amantombazane ukuthi akusumGibhithe umHebheru usho kwabakubo because abantwana laba babezalwa alibonga igama lenkosi uJethro uJethro wayezalwa uyise mkhulu wakhe kwaku-Abraham emzale kumama uKetura so somehow Moses nalamantombazane babe-related because babeqhamuka okhalweni luka-Abraham bese ethi-ke nisizwa umHebheru before mbizeni azodla isinkwa agijima amantombazane amthola ambuyise ekhaya adla isinkwa wangena kanjalo uMoses kwaJethro mayengena kwaJethro alibonga igama lenkosi bonakala phela ukuthi akusuka nesiqhukathuka sendoda esitheni la uJethro wamnikeza imfuyo yakhe wathi azishe phambi kolusa ngifisa ukuthi ngikuthathe ngibeke la uMoses ekhona for another 40 years uMoses ubulala umuntu una-40 for 40 years uhamba njengomelusi hayi eplazini eliphezulu laseNormandy noma eBotha's Pass uhambe ehlane lwakwaMidiyani yabona demotion somebody say demotion usuke esihlalweni esikhulu soba yiprince uye esihlalweni esiphansi soba umelusi ngesikhathi ehlele umelusi bazana ukulusa nje lezi zimvu alibonga igama lenkosi akayinakele lutho umelusi akanagama kwaMidiyani
ashade-ke at least kuthiwa hayi no ushadile kunonkosikazi uMoses, but akanalutho la, ulahlekelwe yikho konke. Kuqhela isitula kade sesibuka, kwaphela ithakhi yokhothanyelwa. Because bekunama-bodyguard, bekune-standing ovation mayengena uMoses. Bekuthiwa the prince of Egypt has arrived. Ubehlala kwi-royal family eseyitulweni eyiphambili emkhosini emkhulu yakwa-Israyeli. Ubeyikhawu elinamandla. Isitulo besibuka eduzane. Ngikhulume nomuntu obuka isitulo eduzane. Angazi yini ngihambe kuye la. Ukusibuka isitulo eduzane bese siyaqhela. Wenze njani ngabe isitulo siqhela phambi kwamehlanga? Oh hallelujah. When something falls into pieces. Kade selobolile ubrother esembesile. Umuzwe seshenyitho phambi kwakho. Umuzwe sehlehle efaka reverse. Uthi uyezwa ukuthi ulobola kwenye indawo ndabanathize. Yenze njani inhliziyo yakho? Uma ngabe kuphela isikhathi sehlobo, kade sewungenile ubona izinto zihlaza, ubona amaqhabuke wohloka wonke salithwaze ihlahleni. Athi ubhala mhla ukhathazeka udiniwe phelile amandla. Athi bali izibusiso aziningi la. Abesethi ubonga inkosi ngazo thana noma ngabe album Khamale Nkosi engasangithathanga lo bhuti, noma ngabe seflathelile wabona enye intombazane wacabanga ukuthi ngcono kunami, kodwa ngibonga inkosi ukuthi ngiyaphila. As long as ngisaphila liyeza ihlobo lami. Oh hallelujah. Ngingaba sebusika namhlanje, kodwa as long as usangiphila ukuphila liyeza ihlobo lami. Oh hallelujah. Lenze njalo bazalwane, liyeza ihlobo lami. Bahlala ke bazalwane ephusha omunye 40 years. Kale no 40 years wasesama. Kale no 40 years wophila ntofontofo. Kade no 40 years weyikhwepha namandla negama eliphezulu. Wangena ku 40 years of doubt, of hopelessness, of despair, of distress. Ngiyayazi into yokuthi bazalwane ufundile uMoses number 1. Number 2, ubekade command abantu etshela abantu bayenza ukuthi namhlanje uyena ofana account kuJethro asho ukuthi izimvu iphelele. Afunde submission kumpriest wala kaMidiyani uJethro. Alibonge igama lenkosi. Yenze empilweni izinto ziqhele man. Ziqhele kade sewuthi uyangena uthi khala kade akuzo uyibone ziqhele. Uphele ithuba abazalwane. Alibonge igama lenkosi lemali. Uzothiwa the same business idea beniyixoxa noSibangani usale ngemva kwakho wayoyisebenza leyo business idea inhle iyasebenza njengamanje. Umbone bazalwane emange Range Rover emall yaseNewcastle adrop amasonto imoto ka 1 something million angene emall. Alibonge igama lenkosi. Awukathenga imoto kodwa mawukhumbula ilento besixoxe naye lo mfowethu. Wenze njani mawungena ebusika? Abantu abaningi bayafa ebusika ba. Wahamba 40 years bazalwane elusizini. Khumbuleni isihloko sethu emuva sithi every season has a reason. Yonke inkathi inesizathu. Kanti kulo 40 years ukhona into uNkulunkulu ayenzayo. uMoses akanakile kunento kodwa uNkulunkulu ayenzayo. uNkulunkulu uyamdetoxa. Umkhiphe ezinye izinto zaseGibhithe ngoba kunezinto ezazingeke zilunge lapha kusasa. EzaseGibhithe wathi ukuthi azidetoxe la. uNkulunkulu unabantu bazalwane abathi mabebuka isimo sabo sitshengisa ukungabi nathemba, kanti uNkulunkulu ufake iBrooklex necastor oil yasezulwini ukudetoxa izinto ezithile ukuze mangabe senifika lapha ehlobo esebenzisa akusebenzise ungasenazi izinto phakathi kwakho zeGibhithe. Wafika uNkulunkulu wamdetoxa another 40 years. Wala uNkulunkulu kungeke wenze nje be1 year detoxa kwami. No, I need you Moses. Uthe ngonyaka ka40 esehlanela kwaMidiyani eseno80 uMoses. He's about 8 years bazalwane. He's well advanced, he's mature in years. Ngilange lusile wabona isihlahla day 1 siyavutha, wasibona nje siyavutha, wayihambela waqhubeka welusa. Wathi mayelunguza day 2 siyavutha. Angazi wama ngo day bani. Kodwa lithe iBhayibheli waqhubeka ngelilanga wasibona ukuthi siyavutha. Wathi ake ngiphambuke ngiyosibona lesihlahla siyavutha kodwa siphile. Mayesondela uthi uNkulunkulu Moses kulakho shanda. Ngoba noma senihambile 40 years wenkathi yasebusika kodwa kunezwe elizongimemeza ngelinye ilanga. Oh hallelujah. Unezwe elizothi linda. Oh hallelujah. Unezwe elizothi thobile. Unezwe
Moses abesithi-ke inkosi eqalaza uMoses bese likhumula iy'mbadada zakho ngoba le ndawo omi kuyo ingcwele. Hallelujah. Praise the Lord. Yezenjani khumula iy'mbadada zakho ngoba indawo omi kuyo ingcwele. There is something bazalwane engifisa siyibuke la ku-Exodus. Oh hallelujah. Glory to Jesus. uNkulunkulu ibonakalisa uMoses chapter 3 bazalwane. Number 5 ibuke lento uthi number 5 wathi ngilapha mayimbiza uNkulunkulu. Wayesethi ungasondeli lapha khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Wasesemnikeza ke manje iformula esemchazela athi ke nginguNkulunkulu wakuyihlo kayihlo uNkulunkulu kaAbrahama kaIsaka kaJakobe. uMose wasesithi ubuso bakhe ngoba wesaba ukumbheka uNkulunkulu. In the 40 years entsha khumbula uqhamuke eThixweni eGibhithe. Khumbula ukuthi uqhamuka koNkulunkulu abayise usehlala kwampriest uNkulunkulu emenzela indlela abazalwane azohamba ngayo. For 40 years yonke into dry. For 40 years yonke into ithi yimvu around him. Unukulomo around him. Siyamisbehave izimvu la around him. Ngoba zike zimisbehave izimvu bazalwane. Zike ziphathe kabi izimvu uthi akiwe lezi kuphume ibhekeleni. Kanti uNkulunkulu through izimvu umfundisa ukuthi uzolusa abantwana bakhe. Athi uNkulunkulu ngibonile ukuhlupheka kwabantwana bakho, ngizwile ukukhala kwabo, ngehlile mina Jehova ukuba ngasindisa. But nasekhetha wena Mose ubuphungu yobalanda. Moses waba nama-excuse wathi uNkulunkulu yihaka asishone khona. Wahamba waya eGibhithe baphuma ngempela abantwana bakaNkulunkulu. So sibona uMoses ey'nkathini zakhe eziwu-3 40 years oqala uqhakazile bazali. Uqhakaze ngendlela yokuthi isitulo sikaFaro siseduze kwakhe. 40 years wesibili akuqhakazana, akujabulisi, akukitazi, akugxumagxumisi. Ngikhuluma nomuntu bazane osenkathini yakhe yobusika engagxumagxumisi. Kodwa nangale nkathi yobusika uNkulunkulu uyisebenzise kuMose ukuthi kube preparation time for the last 40 years of the life of Moses. 40 years wesithathu nawo bazalwane awunazi izinto eziglamorous, awunazi izinto ezikhazimulayo nezijabulisayo kodwa usunentando kaNkulunkulu. Oh hallelujah. Noma uMoses bazalwane ayengekho happy nabantwana bakaIsrael because babemhlupha kulo 40 years wesithathu. Babemkhathaza kulo 40 years wesithathu. Kodwa iqiniso lokuthi ku-40 years wesithathu sesikhuluma ngeqhawe bazalwane. Sesikhuluma ngowakhipha isizwe sikaNkulunkulu. Sesikhuluma eBhayibhelini kwi-Old Testament omi ewuhlobo likaKristu, a type of Christ. Praise the Lord. We know Moses today because sazincwadi ka-Exodus. And futhi biblically iy'ncwadi ey'nhlanu zokuqala i-history, biblical history ithi sibhalwe uyena uMose. Akabonga uNkulunkulu. So we know him as a hero phakathi kwaba-Israyeli. Hayi manje lempi yaseGibhithe but njengeqhawe elihole abantwana bakaNkulunkulu labakhipha kwi-captivity. But uNkulunkulu knew every season of Moses. Wayazi isizini yokuqala bafuna afunde iy'miso zaseGibhithe. Afunde ilanguage mawuya phambi kwenkosi uFaro ubehave kanjani. Afunde ama-styles okusebenza kwezinto, ama-systems, i-protocol yaseGibhithe. Because uma kungafika umHebheru ongazange abe ngaphakathi esigodlweni wayizogeja ey'ntweni ey'ningi. Alibonga igama lenkosi. But kwafika umuntu oyazi i-system yangaphakathi, oyazi i-protocol yaseGibhithe, owaziwayo nala eGibhithe. Alibonga igama lenkosi. uNkulunkulu trained him for the first 40 years. Wamnikeza i-education yaseGibhithe. Wamnikeza i-protocol, indlela yokuqhuba izinto yaseGibhithe. Wasemiyeka mayisenele kulo 40 years oqala. Wamngenisa ku-40 years wesibili owawuyi-winter kuMoses. Wawungemnandi bazalwane lo 40 years because wayisuka empilweni nice, empilweni entofontofo. Eyoshazwa amakhaza le emaqeleni kaMidiyani. Eyoshiswa yilanga nethwe yimvula. Kodwa uNkulunkulu emfundisa ukuthi-ke njengamanje usuzoba umelusi wezimvu zami. About 600 men ayizophuma nawo uMose eGibhithe. Alibonga igama lenkosi. Ahambe nawo endleleni. Wamnikeza i-wisdom yoku-associate noJethro. Khumbula ukuthi uJethro kwathi ngesikhathi uMoses
esehlala day kusukela ekuseni kuze kuye ntambama alibonge igama lenkosi ehlulela uIsrael wathi uJethro mkhwenyana uzofa ile nto yokuhlulela abantu khetha abantu uqala uba-asayine ngamagrupu kube yibona abazoba abahluleli kube khona abazobheka ama-1000 kube khona abazobheka o-100 kube khona abazobheka abawu-10 wamnikeza i-leadership uJethro. So ukuhlangana kwakhe namantombazane emfuleni kwakuyi-appointment noNkulunkulu. Ukuhlala kwakhe u-40 years esehlanela uSizifo kwakuyi-appointment noNkulunkulu. uMose bazali uyayazi imvu uma ngabe iphuma kwezinye. Alibonge igama lenkosi. Because i-behavior yezimvu uhlale naye for 40 years. Israyeli esefuna izinto zakhe ekhala kuMose. uMose wayazi ukuthi kufanele enze njani yena wayekhala kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyabondla for free bamageba. Every day ubanikeza isinkwa esifresh banika imana fresh bahamba bayokhala kuMoses sesikhathele lesi sinkwa esilulama. Sesikhathele lesi. Yizwa ngendlela abasho ngayo. Abasho ukuthi Moses sicela uyosicelela kuNkulunkulu manje sesikhathele ngoba sometimes imvu ikhuluma kanjalo nomelusi. Sesikhathele isinkwa esilulama. When God prepares you, sometimes uNkulunkulu uzoprepare for ministry. Alibonge igama lenkosi. Ungabi sendaweni entomfontomfo comfortable la khona sizothi inceke ukhona. Sivele sithi sibanibane ukuthi uthi uyalala ebusuku afike uSathane athi abayibonini into ephezu kwami uthi inkulu kangakanani. It is your preparation time. God is teaching you submission. Fanele ufunde endleleni to be able to be submissive. Ngafundiswa abazali submission for many years ngiseva ngaphansi komgcotsho kaNkulunkulu ayomise phambi kwami. Ngizwa into kaNkulunkulu phezu kwami. Ngizwa isandla esinamandla. Ngizwa ukuthi hayi fanele ngabe sengemuva kwemicrophone sengiyashumayela. uNkulunkulu wathi hold on. I'm teaching you submission. I'm teaching you to understand ukuthi umbuso unjani ukuze ungabhayisi. Wangitshengisa uNkulunkulu wasesethi isikhathi sesi-right. Ngezwa ngaphakathi kimi ukuthi isikhathi sesinjani sesi-right ke manje. Alibonge igama lenkosi. Kana sengizwile ukuthi isikhathi sesi-right waconfirm uNkulunkulu ukuthi the time is right. Kana ngiyakazisa izinto ngithi 1-2 first Sunday ngayibona indlu igcwele ithe izo yami yamthusa uNkulunkulu. Ngathi Nkosi ngiyabonga ngathi galakada ngaphakathi. Uma ngithi galakada ngithi ngiyacheka ngabona amaqhabu ngewohloka futhi. Sengithi izihlahla seziqalile sezinjani sezihlaza. Ngibona namaqhabu ngeqale blossom phambi kwami. Alibonga igama lenkosi. Ngafunda ukuthi uhlale phansi esontweni. Amadoda ebandla ehlekiwe ngaphambi kwakho. And you learn ukulinda umthembo kuNkulunkulu. Ubheke yena yena. Wazi ukuthi impendulo izovela. Ubheka lento uthi yaza ngi-understand. Wewafika simele la understand. Uma understand, wazi ukuthi impendulo yakho ikwa-ABSA. Uzohamba uyo-apply and i-loan yakho vele ngeke decline. Khuluma ngomuntu esesimeni where you don't understand. La uthi uyabheka phambili ungaboni phambili kahle ethini lento. Alibonge igama lenkosi. And I learned submission phansi kwey'nyawo zikaNkulunkulu. Ukufunda ukumethemba ungasathembisi. Bakhona abazalwane nje. Ukwenze njani abazalwane? Ukufunda ukumethemba uNkulunkulu sekunjani sengasathembisi. Do not die in your winter season. Praise the Lord. Ngikunike history encane nje isithombe nyana. Baba uNkulunkulu esikhipha ngesandla esinamandla esithi chophu. Sixoxa on a Saturday egarage number 50 Magnolia ukuthi hayi ngathi khona indawana ekhona esection 6 ake siyothandaza kuthi sizibuka thina la esiwu10 esila egarage sithi asiyothandaza khona masifika khona kugcwele phansi kugcwele nalapha phezulu kulendawo kwakunendawana ntathu yayilapha phezulu. Yes, and I learned ukuthi uNkulunkulu bazalwane mkhulu kunalokho esikucabangayo. uNkulunkulu ubanzi kunalokho esikucabangayo. uNkulunkulu ukuthi mawusunqanyukelwe ulayini alibonge igama lenkosi kube ukuthi yena akancanyukelwanga ulayini. Because uNkulunkulu akancanyukelwa ulayini. Lento why am I saying it? Ngisho ukuthi ungafi ebusika bakho. Do not die in your winter season. Ngoba noma wena ungayiboni indlela yokuphuma kodwa uNkulunkulu uyayazi indlela yokuphuma. Kuyenzeka ungayiboni, kuyenzeka futhi ungaliswa nephimbo elincane
elincane elikethezayo elikunikeza ithemba but uNkulunkulu umise phambi kwakho namhlanje uzokunikeza lelo themba. Ngiyizwi likaNkulunkulu namhlanje elithi yonke inkathi inesizathu sayo. Enkathi ilethwa kimi ukuze kube nezimiso zikaNkulunkulu engiyifundayo. Athi obhalayo kwamlungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho. Sometimes izimiso zikaNkulunkulu sifunda kabuhlungu. Sometimes izimiso zikaNkulunkulu sifunda sikhali inyembezi. Sometimes izimiso zikaNkulunkulu sifunda sihambe emlilweni kodwa sizifundi izimiso zikaNkulunkulu. Omunye ngangithafiwa namhlanje athi yini oyifundile uhamba noNkulunkulu? Ngifundile bazalwane mina personally ngifundile ukumethemba uNkulunkulu sengingasathembisi lutho. That is my lesson. I've learned to trust God when everything looks hopeless. Phambi kwamehlo kodwa ngimjonge uNkulunkulu ngimbheke manje. Ngimbheke. Ngimbheke abantu bethi give up, throw in the towel ngimbheke. Kwabasha abangani bakaJobe bamhlulela bathi kusho ukuthi wonile Jobe uphambene noNkulunkulu wara bemtshela izinto alibonge igama leNkosi. Athi uyacinga uJobe angatholi lutho kuyiphutha. Remember I said sometimes uyacelwa ucelwe kuNkulunkulu isitha ukuba unyakaziswe ngoba uNkulunkulu egaranta nawe ukuthi ngeke umthuke. Ebhlungwana ke leyo bazalwane. Uthi uyacinga ngamakhapha spiritually uthola ukuthi awuzwe lutho manje uclean yonke into kodwa uthola ukuthi uceliwe. Funda ke mntaka baba ukumthemba uNkulunkulu. Umthembe ngesikhathi sobusika, umthembe amaqaba ongeshaziwe, umthembe izihlahla zingalethi ithelo. Athi ubhalayo noma umkhiwane ungatheli. Unqunywa nomvili laphendle. Umnqumo ungasilethi isithelo sawo kodwa mina ngizosithokozisa ngoJehova uNkulunkulu wensindiso yami. Enye into ukuyithokozisa ngoNkulunkulu umkhiwane unamafiks unemkhiwane. Yonke izingane ziphethe kahle endlini. Alibonge igama leNkosi. Ibank balance iqondile. Alibonge igama leNkosi. Kunamathuba emsebenzini uthi uyabheka yonke into green. Enye into la. Kodwa enye ukuthi umi uthi uyabheka north south west east ugwadule. Kodwa lapho le igwadule ezingapha njengenami desert. Uthola ukuthi mawumile la phezu kwendunduma yesitabathi akubonakala isihlahla, akubonakala imfula, akubonakala lutho elihlaza. Yonke into left right center ithi nje ku-dry kugcwele isitabathi bese kushuza nomoya wase-desert. Ngenzela ukuthi mawumile namhlanje khona uthi ngomhlala iduma izulu nonyazi lusabeka namaza olwandle emakhulu ecishe ukungigwinya. Ngizwa amazwi kaJesu ethi ungesabi khaya. Alibonge igama leNkosi. Ushila ngeke angishiye. Okha angingedwa ngoba empilweni ebomini in life uyafika ubusika. Mawufika ubusika phezu kwempilo yakho, phela ukhumbule lamazwi uNkulunkulu asinikeza wona. Phela ukhumbule le example kaMoses uNkulunkulu asinikeza yona. There are many examples abantu abafikelwa ubusika. Ubusika mthungwa buke bafika kulokhunjana bafika kuJosefa manje. Bafika ephethe iphupho elinamandla. Ngicabanga the morning uJosefa evuka naliphupho how excited he was. Ngicabanga esenqoleni. Enqoleni yama-Ishmaelites, yes, ama-Ishmaelites. Ehla esuke ezweni lesithembiso eyezansi eGibhithe. Azi ukuthi ngiyibhantinti njengoba ngila. Ngiyacabanga futhi ukuthi babembophile ngoba phela wayengaphuma dlulundela zabo ukubaleka. Ehleli mhlawumbe namanye ama-slaves. Because kwakusekhona lento ye-human trafficking ne-slavery. Ehlele ngenxa yezinqola idonseka. Angazi noma babehleli kahle yini noma owayehleli esitalweni esingconi lo wayeqhuba amahhashi laphayana. Bona behleli ngemuva behleli mhlawumbe emaplangeni enqola yakhiwe ngamanqola. Ngamaplango ezwe izinqa sezibuhlungu ehleli la. Athi ucabanga iphupho, acabanga inqola, acabanga izandla eziboshelwe ngemuva. Athi uyacabanga lezi zinto singahlangani. Uke waba sesimeni lakho lingahlangani into eshiwo uNkulunkulu nale okuyo njengamanje. Uthi ubheka into okuyo, uthi ubheka iphupho nento eshiwo uNkulunkulu. Ubone ngathi iPumalanga neNtshonalanga. Wakinqika waze wafika. Mayefika babuke lo mfana esebenza as a slave boy. Bambuke bathi hey ikhuthele le Nkosmalanga ikhuthele. Amhasani kwaPotifari
mabe asana uPotifar uvela iexcellence yomuntu wecebo ngoba umuntu wecebo noma esesikhathini esinzima kodwa uyavela into kaNkulunkulu ivela into kaJosepha esezweni lokuthunjwa eyislave athi suku kaPotifar athi promotion amshange promotion athi uzoba imanager kusho ukuthi awusezukuyiwasha izitsha kusho ukuthi awusezukoroba kusho ukuthi awusezukuwasha izingubo zala ekhaya wena usuzosupervise abawashayo awusawenza ama choice usuku imanagement ahlale as a manager kwaPotifar ngicabanga ngesikhathi uJosepha eyimanager kwaPotifar yayisikhona mageba into ethi hayi kusho ukuthi lento ke isiyaqala iyahlangana wasibona isitulo seyikhuni ezayikhothama sisondela sathi basondela bamshange attempted rape sakhela isitulo sangaphela kancane bazalwane sakhela wayekhulu ukuthi wayejele wanikeza iminyaka eshone phansi ngicabanga ukuthi bangafika iNCA noma afika iBBC ithe Joseph ndoda siyazi ukuthi waphupha manje uyacabanga ukuthi khona kodwa lento wayiphupha ngicabanga ukuthi wayezothi hey kusho ukuthi umuntu wayephethwe inyongo angikwazi ukuthi ngiyibhantiti ibe nezikhuni ezingikhothamelayo namhlanje ngisema-overallina orange how can you talk about izikhuni kanti uNkulunkulu uthunga ingubo kaJoseph ye-elevation ngoba yonke inkathi inesizathu sayo oh hallelujah yonke inkathi. Oh, let me finish. Romans 8 chapter 28. Kepha konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthandayo nababizwe ngokwecebo lakhe. Konke ake sithi konke. Lento bazalwane yokuthi konke isho konke lo othi the good, the bad and the ugly. Thina masibuku konke simbuka ngefridge egcwele ibank balance right izinto ezihamba kahle kanti konke usho ngisho ubusika baba bizo ngothayi konke usho nani bazalwane usho ngisho ubusika ngiyenzeka mangabe ususebusika ishaziwe yonke into amaqhabu ngawohlokile umvilo ungatheli umkhiwane ungakhahleli uthi uyamcabanga lo konke avela ngabi possible ingqondo yasemhlabeni ithi kanjani ukuthi nalokho inkosi kusebenzelana bengokuthi kanti uNkulunkulu udweba into yasezulwini ngoba imali uyathunga uNkulunkulu ukathunge into ngesikhathi osubone ngathi kuyahlakazeka yonke into iyaphela phambi kwakho kanti uNkulunkulu unecebo ngawe kanti uNkulunkulu kunento ayithungayo after years yenyembezi ngicabanga mfundisi umhlongo ukuthi enye into eyayimshaya uJosepha esetilongweni yilento yamanga akhandelwa wona because uJosepha uyena owayazi ukuthi ayenzekanga lento ekuthiwa yenzekile abantu ababemshushisa babethi yenzekile imedia yaseGibhithe yayethi ubanjwe nge-attempted rape beyimanager laphayana namhlanje uyoboshwa ushiwo angazi noma camera isekhona yini kuthiwe i-sentencing namhlanje bamshaya mhlawumbe 15 years ashone phansi umuntu owayeziqiniso uyena uJoseph noNkulunkulu nomkaPotifar. 3 people knew the truth. The rest of the people wayingathi noma uyabachazela amanye ama-inmates iboshwa abafethe mina la ngisekhulu ukuthi kodwa ngiyiboshela into engayazi banga-understand nemanje yayimgweba ayizange imukele lento yokuthi akakwenzanga wathi uyaplead defense yakhe kwatholakala ukuthi icase kamama Potifar plus number 2 ewumkamuntu ophezulu eGibhithe yakholela into yakhe washona phansi ukuthi kanti uNkulunkulu uyadweba esezweni oh ngimbuka ngathi kwayethi lezi yayikhuni leza engakutshela ngazo weJosepha angisoze ngayikhohlwa ngoba ngiuNkulunkulu ongakhohlwa lezi yayikhuni owayibona ikhothama wawungaphethwe inyongo lezi yayikhuni owayibona ikhothama wangesika ukuthi uyaphupha nje into yasemhlabeni but kwakuyimi ngoba sometimes utshelwa la izinto zilunge lapha ya kodwa wenzani la oh hallelujah phakathi kwaleli bali naleli podium bazalwane wenzani la do not die in your winter season ungafi ebusika bakho wenzenjani ungafi ebusika bakho oh hallelujah ngelinye ilanga iphupha inkosi ishusho yiphupho
bona inkomo ezacile bona inkomo ekhuphele ibiza izanusi zeGibhithe ozana nina abantu bamanga ozana anishoni lento bayazama ukuthola lutho asiyazi kangelinye uJoseph ake kwathi siboshwa sinenkinga nje siyiphuphele wavela walishaya manje iphupho lakho nawaliqondisa lathula lathi du yenzeka lento yenzeka exactly njengalokhu uNkulunkulu njalo uJoseph beyichazile le ndoda le iphume ufika isikhathi sayo sokuthi iphume ejele iphume imshiye phakathi imshiye donsa umuntu ochaza amaphupho umuntu onemfihlakalo kaNkulunkulu onentsho kaNkulunkulu wewabona kuphuma umuntu omsizile endleleni athi qekelele aphuma phumelela shayo umoya uthi uyabheka around you kuse dry moss ihlahla isasele neyithwazi linda umkhiwana ukhahlelile alibonge igama lenkosi maybe le ndoda yayisikhohliwe ngoJoseph but uthema ngabe ukuthi kumenyezelwe eGibhithe kuthiwa inkosi iphuphile angiyazi le ndoda yayisisebenza noma yayiseduze nepalace yes ukuthi inkosi ihluphekile yasicela ukuthi ayikicela ukuzosondela nje isosho ukuthi ngithe ngisejele ngaphupha ukhona owachaza iphupho lami ngiyamazi inkosi ongachaza iphupho lami. That is how Joseph got to be prime minister noma second in command eGibhithe ezweni ayeyiforeigner kuwo kanti uNkulunkulu ngesikhathi lihlale eyinqoleni zamahashi zama-Ishmayeli wena nkosi wawubona isikalo ngoba kuyenzeka ngibe seyinqoleni zama-Ishmayeli kuyenzeka ngibe yibhantshintshi kanti uNkulunkulu ubona isikalo into ukuthi amehlo ami awasiboni isikalo uNkulunkulu ngivikele ngize ngibone isikalo uNkulunkulu ngivikele ngize ngifike esikalweni uNkulunkulu ngenze ngingafele ebusika lami uNkulunkulu ngenze ngifike kwihlobo lami. Oh hallelujah. Ngingathi ngikhuluma nenye indodakazi yami ngikhuluma naye efonini ngizwe ikhala inyembezi yazi ukuthi ishayekile indodakazi alibonge igama lenkosi kase ngithi-ke ukhumbule naleli iculo ndodakazi elithi into engiduduzwayo ukuthi ucabanga ngayo thana kulesi simo odlula kuso ukhumbule nalo mhlabelo lokuthi into engiduduzwayo ukuthi ucabanga ngayo simo phambi kwami asulungile ngiphakathi naphakathi nobusika uma ngibheka ithermometer ithi -5 degrees mangithi ngivula amanzi empompini awaphumi ngenxa yeqhwa uma ngilele ngiyingubo ngisho kubanda kuze kubande ethanjeni phakathi into engiduduzwayo cabanga ngayo cela simeke inyawo engiduduzwayo ucabanga namhlanje ukuthi uyacabanga ngawo uNkulunkulu ungaba sesimeni okuso kodwa uthuthuzo eletshe ukuthi uyacabanga ungafeli ebusika bakho. Do not die in your winter season. Yonke inkathi inesizathu sayo enye inkathi ikhipha izinto zezayisolo zisitha enye inkathi ilethelwe ukudetoxa ilethelwe ukukhipha izinto ezingadingeki ohambeni enye inkathi ilethwe yebo ukungezwa kwami kodwa uNkulunkulu ucabanga ngayo uyazi uzongikhipha kanjani uyazi uzongikhipha nini uthi uNkulunkulu kimi I'm walking alibonga balekhosi ngicheka nje kweyami impilo ngithi ngiyabheka left right and center ngithi phela phambili nangemuva ngibona kunezihlahla engenamaqabunga ngibona kunezihlahla engenawo amaflower ngibona kunezihlahla ezingathelile alibonga igama lenkosi ngiyambuza uNkulunkulu enhlizweni yami ngithi uNkulunkulu kwenzakalani athi uNkulunkulu yonke inkathi inesizathu
Njengoba nokuhamba ngabe sengiphethwe ijoy enhlizweni yami uNkulunkulu mayijophaletha athi Thabani yonke inkathi inesizathu. I don't know what is the reason for that season, but there is a reason. Cela sithandaza namhlanje ntambama sizohamba siye emakhaya. Nxose nje uNkulunkulu. Thana Nkosi ngicela ungafeli ebusika bami. Nkosi ngicela ukuthi ungisize. Ngihambe endleleni ngize ngiphume ngaphesheya kwalokho ubusika. Mawuhambe ehlobo, thana Nkosi, uma kwenzeka kufika inkathi yasebusika, ngicela ungabhabhalali ngifele ebusika. Ngipha amandla ne-resilience ukuze ngikwazi ukuwelela ngaphesheya kobusika bami. I believe you are blessed by the message of God. Do not die in your winter season. Baba siyabonga. Wena uNkulunkulu awukhulumi kungenasizathu. Every time you speak, there is a reason. You speak to encourage. You speak to restore hope. Labe sephela ithemba. Ukhuluma kakuze kuyele ithemba. Uyakhuluma Nkosi uqinise ngisho ikhwepha. Uyakhuluma uNkulunkulu ukuze uvuselele. Sibonga ukuvuselelwa kuwe uNkulunkulu wethu sisho. Namhlanje ntambama. Sicela uNkulunkulu usisize dwala lethu. Kaba yethu nesiphephelo sethu singafeli ebusika. Siyafika ikhathi Nkosi la kushazwa yonke into around us. Sizwe ukuthi sidiniwe sadinwa nasemoyeni, sikhathele sakhathala nasemoyeni. Kodwa siyacela sipha amandla ukuthi singayilahli indlela yakho Nkosi. Size sifike ekhaya. Give us the strength. Athi ukubalayo simele ungene ezulwini nasekujabuleni emva kwey'nhluphekeni. Yebo iy'nhlupheko ziyathulisa ngisho kuko. Kodwa siyacela uNkulunkulu wethu ukuthi into yasezulwini owayitshala kithi ingapheli. Ivuke sekuphelele okithemba. Sinikeze ithemba uNkulunkulu siqhubeke endleleni. Siyabonga bawethu ngicela. I pray that everyone will get out of the winter season. Ibandla likaNkulunkulu liphume kule winter. Enye ise no-COVID kodwa Nkosi siwelezele ngaphesheya. Ohlushwa abantwana Nkosi. Ubusika bakhe busebantwaneni. We pray ukuthi umnikeze i-breakthrough abantwana babuyele emqini. Udunyiswe igama lakho. One-winter season yeyimali baba wethu ungenelela ngesandla sasezulwini. Muphe Nkosi ukwazi ukuma kulesi sikhathi se-winter. Azangene ehloko lakhe. Singafeli ubusika bethu. Siyabonga baba wethu ngcwele, bless the reading of your word. Usibusise nathi ngabanye sisale emakhaya. Kuthi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaBaba uNkulunkulu nobudlelwano kaMoya oNgcwele kuhlale kude nathi sonke manje azabuye uJesu. Amen.